Only khona kodwa ekonzweni. Only khona kodwa ekonzweni. Akothi abakhona abantu abathokozile enkonzweni. Akuba khona abantu abasekwakani izandla enkonzweni. Tu. Ngempela usemhlabeni. Fela ezulwini. Uyakuhlanza. Uyakuhlanza. Okusenhlizweni. Okusenhlizweni. Siyoba mhlophe. Siyoba mhlophe. Sehlanzwa yimvana. Sehlanzwa yimvana. Namumthokozi. Nangu thokozisi abazalwane yeyinangu nangumthokozisi sizomemezela nangumthokozisi. Awuthinte seduze uthi nangumthokozisi. Enkubuhle. Bambeni. Siya kwi-offering manje. Siya kwi-offering. Miss avukile ncanana. Sithi nangu thokozisi. uJesu igama lakhe. uJesu igama lakhe.